ngiyayibona into ena ubunuku bodwa wethe la mitholethi liyaklina mina ngiyogeza itoilet ubeka ukudla eminyango kuhlale ukuthi hlengelele umpha special treatment yonke into embi lana yimi Susan ma Helium hawa sikobile ukuphathela ama chocolate akubekela amanzi ari donki phela le rona bengakwazi ukuthi kanti uprepha ngama chocolate ubuya ma Ngibona amanzi okugeza ngilile sogeza la emfuleni la endlini ya ngibeka lapha edibeni kuyabanda namhlanje Sekuphele mhlawumbe isonto sesifikile ku boot camp. I am spending most of my time with uJoy noLungile as I think we have common interests. mfazi phela sikakhuluma okuningi ukuthi nje ushade isikhathi singanani nabantwana ngafika izolo emshadweni okay just last year So njengoba sihleli lana sipendile ebusweni ilanga liyabasela siyasha so ikhalamani yasiza in that sense. ingane anginanga kabi nayo yasaba usabuba nomntwana sakuba nengane until when it's a real fear ngoba phela I'm approaching 30 I need to consider it manje kuphela ngithola ingane kumele usheshe uthi mabe ufuna 2 or 3 usheshe fast ukuthi ngizokhona ukukhula futhi nengane yami exactly because you late already Isikhathini samanje kunama complications amaningi so into engithusayo ileyo. uthina konke lo angibazwisisi kahle ubani lo umvenda uzwile naloku bizo wami Mayesh ngibona nje uyayibona into yabo ukuthi ngathi inokusa ngaphakathi Ngokubona kwami sekukhona vele lokho kwama group so kuyi 3-3 from what I see because even when sihleli asikho together. So you told me you're studying, no? And I know your mom passed away. So when I know who do you live with, when I go here, no, I know you've got siblings. How's the situation inside? I don't like talking about my personal life. Okay. And I think it's not really early for us to get there about my personal life. But I'll talk about it when I'm ready. And just for the sake of Manakwahai, you know, I think I want to raise them in a private space. Bana ba ka ba byang aranya go bolela ke ne potsa ho shapo maybe o feel hore ke batlisisa thata ka yena maybe ke no ema hona Mara, let's talk about something else. Yeah. The ladies. Yeah. Who's like, like, who's like, who's that one person that you say, like, you see, like, all right, or I've got my own. Like, we can't, from after this, we're not going anywhere. But obviously, I'm here with you. Yeah, like I can't at all. It's a norm. Humans do like everybody gossips. We gossip with our kids and all that. Oh, not me. Whatever. No, I You've don't. never gossiped. No. maranola zana no we are gossip so today we know as amateur gossip. You don't gossip with your husband. Show me. Oh, Because we all so you see that's an exception because una le mo tshwantse ke offloading if ke feel like ke tlalelane ka mohare then ke tlo bolela le motho wa ka ko ntlong. Akhumbula masithi sihleli ngakumamkhulu ngasendlini yamamkhulu sithi mesihleli ke siyaxoxa ke sisonke ke hayi ke umjoyana asiphe i-thoughts le non alcoholic wena wawuzizwa kanjani lapho? Actually uSusan njenge roommate angibona ukuthi kukhona into wrong ngaye. uJoy no non alcoholic yahlangana unesikhathi sokuphuza non alcoholic uJoy. uJoy yahlangana. Please uJoy uhlezi edakile every day. Usanduru insult Joy non alcoholic Joy unobujwala every day. Yangidumaza nje mkhuzi yazi. Yazi at least mawufuna ukukhuluma nami khuluma iqiniso ngaloku utobela emgodini uphuma. Uzobuthatha apho uJoy. Kahle wena ngisho yazi ukuthi uJoy ubupakile ubupaka utshwala basiza la. Wazi kahle ukuthi uJoy uphuza every day isidakwa. uSusan uyifunela nje ukatheka anything ehlangene noJoy. Then umasuka angam understand kahle.
Wasufe kanjani la? I can see our personalities are fine. Maybe sihlangane ngokungafani, which is good. But mangithi ngiyambheka, I'm thinking ufike kanjani la ngempela serious? Akayikhombisa umuntu ofuna ukuzofunda. Everything nje uyayicomplainela. Ubuka stay, ubukeka ngathi azibambi futhi. But I don't know. Kusase early. Hayi mara mina ngibona ngathi mina nawe soyibamba. Amabhariza. I hope so, eh? Sorry, Tom, to cut you off. Yeah, it's fine. When the thing happened where Makay came to us, you know, the first thing I said, Makay, the other one was, when she came and she said, listen, I gotta wait. Let's wait for her so we can ask her. Bahana. And I'm no, but I don't want to confront it because now it's going to be gossip. I don't do that. True. But someone needs to say something. Because I was like, what the? Why? Yes. They've been talking about you get okay for what, for who, for where, because so it's fine, I understand. We gossip himself. I don't know, but when we record. This girl starters. I got 5 minutes. I about there. You listen. And I'm like, okay, what am I recording? My phone doesn't even have space. You stutter so much. And she's even telling people that are close to me, or when they look at me in another way. And next time when you saw no Maranuki, there's those chicken, you know those chickens that are like so skinny. They carry the ducklings. Carry the with skinny legs. Exactly. Like in Namu to have like a motomon kinzilena. I'll not have a kid because I can feel sharp or give like a moto as a thing as a conwick arabella. Maranana Kabeke said, mango young, like what's we want a guy. We're not even a guy in Tobel. Mara. Uyakhumbula ukuthi ngalesa sikhathi sazama ukwazana sakhe nalokho naleyo friendship le thina seze ngathi phela umamkhulu useyangena indabeni zethu okwangamele angene kuzona so sesifuna ukubuza ukuthi kahle lokho kwasuka kanjani emqondweni kuwena ukuthi kuze kufike lapho nangebhadi ke wena wazizwa engathi uya attackwa Akhuluma udodi mnganami tshela udodi nelinwa again lahla litswere bojala ka dikap so ke ntho ke bua le batho ba noleng it was a rubbish nonsensical into beningibizela lapha yile nto beningilandela yona kahle lapha because udodi nonsensical bekumele ukuthi nginikhahlelile nonke one by one ngijwayela niyazi ukuthi ngidagini yiniphuzile nilkholi mangicede niyangilanda nizongitshela ukuthi ngimchiselane ngivuma iqale ngalazi mina ngoba ngiyasithulela ngivesane ngibona ukuthi asikuthini ngikhuluma nabantu abawuthula either we are mhlawumbe uba possessed noma schizophrenia of some sort esingathukani ke mngani. Okay, now so uyaqala nokuthuye ngathini my friend insult number 1 besenza lapha yazi ukuthi uJoy mase ngihlangana naye so uye wathi uzongiqina ukuthi mina ngikhiphi like yazi ukuthi uye wangithreatnisha uwenze silent angibona ungenza kanjalo kodwa ke after lokho ke usunjani ke manje usu right ngoba phela mina ngokwazi kwami indaba isidlulile. No, I'm fine. Ngiyabona ukuthi uzehlisa ngoba yimini but she still does feel khona ukukhathala lokho mamkhulu ngizojabula ukubona ngikhathele njani hayi khona ngibonga uyaphila wena hayi bo ngiphilaphi ayizaza ngivove nganza ngempela ngikhoba ngalezi ngane ngoba hayi bo nithi mina ngisanje siqinile ngone ngokuthi ngithi awukho hayi ngalo behlupha kahle Joy uyahlupha bonke nje umunye noko hayi kodwa usuzeni ke awuyena steering mntakwethu wangikhomba la angithi khona lo bevele wakhula uhamba wathi uye clinic hayibo wena lengane bibalekela umsebenzi naye sezongibribe ngosweet alokukhala kwami kuyangazi ngiyayihalela ngithatha usweet cishe ngibulala usuzeni kodwa nawe ngiyakusola nawe uhle kakhulu nalabantu ngizothini ungahleki nezingane mamkhulu ngoba phela sekuze kweqe hayi shothi fanele ngihlineke manje
Asambe solungisa. Hayi ngeke. Hambele wedwa enganeni zakho. Khwabalele embedeni yami abanye. Imkomelo wena kunemkomelo enziwayo lana. Kodwa umuntu owenza kahle kufanele phela kube khona into ayitholayo naye. Indaba ezimkomelo ngingekho. Buye enze imkomelo ngikhona. Ubunga kuvuma nje. Hayi zikulayile wena hayi zikulayile. Ziyakhalela ke ngoku. Ziyakhalela bakulayile. Should we come down? Oh, she's here. Yo, so zwino mamkhulu bobuya babasiyo mamkhulu ndo sure vele or mamkhulu care about Jena ya ndibone. Yo, the rice tsa mabane le dipizza ne I think problem e nngwe ke hore azangra a sanelana di duty. Njani? Siyaphila ma. Yini ekhaya wamabhoda aqala ukudla okudala awawashiwe. Kodwa nibendile kusweni, nibendelani kahle? Umuntu oyipenda ukuthi uyipendela ukuthi ilanga lingamshisi. Bese mesebenza, kanti benenzani? Kwenzeka njalo ke vele mengingekho. Na personally ke tsoha furu I'm one of the first people and like wa mathomo o tsoha and then ha ke tla re ha ke tsohile ka tsoha ka phutha mara ersile mo heng ke re lungile o robala wa bofelo and le ha o tlhakatlhakane lungile o be azamile hore a phuthe abambele kamereni lami ukusuku lamahala bebisa amadolo konsekani bavune indawo awukhozo bakankosi baphezaleni hayi ma emnandi lento ishoyo ukuthi bebahlele kamereni lakho benene khona ubungekho phela nawe Akekho gogo siyakhuluva akekho gogo akere nasi sonirikitsitsi ubandele khona ulungi uhlekani Aw kuthiwa mengekho ugogo kuyajiva akekho ugogo. I think Ulungi did deserve to get that time off because she really did work hard. Hayi ke ngibuyile. Kanyambe buyile izinto kanyambe. Bese ukukhumbula. Ngikhumbule. Kodwa manje ngifike kungcole kanjena. Futhi nje into engifundisa zona nilalela. Hayi phela usathethe usasiqhelisa isandla kodwa hayi akusafani kakhulu njengakuqala. So ngisanakho ukumsaba kodwa hayi sengithe ukwehla. Sisebenze kakhulu mabuka ebook igceke lihle kanjani. Sayenze igceke sakhitha washa ama window. Senze igadi. Manje akukhombisi phela amabhoda angcolile. Besifudumeza ukudla ekseni. Ukhona ubethe ukudla manje ukhona. Ekseni besifudumeza ukudla. Umkhona umhodo ma. Na neke steng nako ba setse le ma chicken ke tsatsi le ne ke leng docteng go checka tlo tsaka tsa di sisa gore ke sa le shapona nna ha ke boa ke kra the girls ba mpotsa gore ma chicken o ba berekisa buima hayi mthi babashinga phela ngibona ukuthi senze phela phela into zokwasha zokulala o blanket manje sokwasha kuleni o blanket yo o itse ke nkrele ke sa tlhaloganye gore dikobo tse re na le matsatsi re di robala re di tlhatsotsang re tla di tlhatso ha re tsamaya angikhohliwe futhi we Joy uyakhumbula ukuthi uyankoleta wena yakhumbula inkuni yebo ma bakhala njengamanje kushubile lobabili nje nomasuku sibuye emfuleni siyabuya ndole into inkuni siyabuya sopheka hawu akaqala kunyaka bona ke akakube isikhwishi nje njengoba ikhwishi la ingekho Nama mkhulu ke mo jampile ene ba ke a bona gore a ba so mmone pila mosadi hore byang ha re latang dikobo a ke sa khekheleza ke make us say go make us see ke re hore di emela same time go di lata dikobo tso because a ka se bolele lefoko a le busa morao umuntu wakho uthuwa khona uthuwa konke umuntu natho ake wow mina ayikhulumisi insipho sowasha ndiwani siyari bangarara bari khari wane ngubo ritwere kwa mramboni yo Uthi ngiyasha ngiyashisa phela. Kamo. Barukwashamo mamkhulu. Akwashweni. Kanjani? Kona njengoba kwasha lama blankets ngiyazazini ukuthi ngenzani. Hayi dumpotiyani. Baba sinike sikisiphi incane. Gore ke tshware ke trauma vaya hore kono ke nkwale o re wa ka di 11 ra changeisana ka owa Robert ka bang o tlatswa dikobo wena ke vela ngithuka ngiyengumwetha kodakeni bonke abantu bayelele wena njalo nje wetha kanya edakeni ngubo ngava ukwakuthale loni ikhanda lakho
Ke tla re ke mo ke bathante ke bath ya ke le ke itlwetse. So se ke a tseba hore how deep ka kang ke mo ke hlapelang teng mole. Sendlini. Ngiyapulusha manje yaqeda. Ne Susan. Nna ibile wetse ke nkimekile phiso re Susan ke Susan nna re tlo re ya kwa samma yena o tlo ya kwa. Uzonema uqeda ngithi. No. Ngicela ibela. Ngizokufuna uyinyathela. Yesaphi manje? Sifuna ukuyibona mama. Izama hore at least a bona ka re ke busy ka action number 1 ntho a sa le mo hore a ka tshasa le sepa a una sepa mola gore a tsena na ka le re kopele sepa ke nne gore kobo e tsene ka mo metsing ke fitise le baka le ke yane. Sorry wesis, ingubo ayele uthangweni. Hayi lapha. Ubuzolekelela laba khoba shathula ingubo wozolekelela. Waza. Hayi kahle. Waza. Ungichaphaza hayi. Uhlalele lapho wena uhlale lapho. Ngiqedile bona Ulekelela baye khoba shathu oblanket wena washo wodwa ubunjani? Ngobunjani? Usisi makho lapha. Ayikhulumisi woza ulekelela. Shubile weekend yakho wedwa wena. Suka hayi umhlolo. Solo yami. Yo nane ke se aware kobo e thapileng email a bjana gore nne ke le ke kuba kuka kobo ela ka utlwa eng challenge e tseya matlaka. Ngasiyazi thina lento. Umshini washo dry. Ya para chom. Hari wapila ya para. Ya are. Ina tsaba. Ni boli chom wan tapisa. Ujoy, uSusan sivela nje. Siyahamba kwaMateku. Nazi ikhali zenu, sihambeni. Niyalazi udaba ukuthi asivumelele ingane. Nathi nje ekseni nobe sengikhona namhlanje lesigakule usuku azikho inkuni. Asihambeni ke nje. Ndi Batista na Undertaker. Khuni ndi zwone zwavhuḓi because ra ḓo fera zwivhi zwa vhathu vha to decide uri vhone vha ḓo ita karate class. So beautiful. Khunini abayi. Kwenziwa yini isebenze kushisa ma? Futhi sekubanda. Ebusika. Shusha ibuyeke phela ke lize la ebusika. Ifuthi ebusika. Kulekani ngizonibiza ke futhi sekusiphinde futhi ebusika. Hayi, maybe yoba ngcono. As much in Rethabisa o re gotlile Badish ya wa re kenya mamkhulu o bohloko kwa se wa re berekisa tlo feel hore ya ke batle next. Sandla phansi xoxa. Engela. Hlala la ngebe nanke ihlala. Iyo. Yabo nje ngithe nje ake kahle ngihambe kahle nani ngize khona la. Sizokhuluma ngoba into eniyenza nje ayipheli ngondweni yami. Ayipheli ukuthi nize niyakhumbana yini kancane nifuna ukubamba ngamawashini. Wena Suzeni ufesane wenze nje ophumile eceleni kwabanye abantu. Khona tegula nje ozowaye kodokotela but uyazama ukuthi ufuna ukufunda. Hayi mamkhulu na ke understand wise ke motho lo batla go tlisa bohloka bom ka mamang. Buwa nje namanje ngikhuluma nawe uyibhekelele. Mina awunamsebenzi. Mina masozothi angivisisi ukuthi uyangilula or uyenzana masozongitshela ngomunye umuntu ozamayo mara ukhuluma nathi sofaka umunye umuntu. Vele ngimfake phela ngoba ungena ngoba ngekho la uyazama. Thina sizami. Hayi ngeke Susan. Ngeke Susan, ngeke ngaqami nje amanga ngitheni uyazama. Nekibona isife. Wabuwa nje kakhulu. Ngaze imbona umuntu onje. Hayi nama ngazi ngimbona umuntu onje ngawo nobandlululo uthuthulungisa umntana umtshela ngomunye awu perfect yena wini. Uzongitshela the way mina ngazami ngakhona mina ngizama kanje mina izandla zami zimoshekile. Uzama kanjani? Ngisebenza kabi mina. Uzovumelana mina uzongidrimolize uzongitshela ukuthi ayiphi indaba yami. Hayi. Angikazise indaba yakho. Uthi ayikho uthi angizami umtshela ngomunye umuntu. Uyayibona ukuthi unjani. Ngiyazazi kahle ukuthi nginjani. Umuntu engeke ngivume nje ukuthi umuntu angiqindezele azokhuluma amanga ngami ngizama kanje
hayi awuna ngqiniso ngisebenza kabi yini into engiyona engayenzi mina yini uyenzelani umameli mina uDodo seDurban ngifile ka mamkhulu wa overreact thoni ngare punishment is a failing hayi nikhathesi benengibhorile nikibhoregile enhlanhla ngiyafisa ukwazi ukuthi uyakwazi yena uyibona ukuthi hayi ngikhona into errong engenzile ngiyazi kabi nokuthi umuntu bese kakhulu uDodo afuna ukungqindezela afuna ukuthi ngifile small ngizama kanje umzamo lo ngizamayo umuphe emele ngiyenze ngaphandle kwalo ngazothi mawuthi uyangilungisa mina ngitshela ngomunye umuntu hamba ufaka mina ngiyazi into engiyenzayo ngisama kabi mina ngilala ngikhathela iqola mina ngafuni next ngisebenza umshonisa lo ngishonisele ngimnyama ngishilo ngishonisa lo ngishonisele uzongitshela ukuthi angizami ungitshela ngomunye ukuthi uyasama lo mntana loyo aha hamba ufaka lo advice yakho nakazi kuhle motharo encourage abawubutsa ka mamang that's nonsense abanye bayazama ukuba nobumbane siboje mazihlela noJoy sisanje wena ufika vele eJudi yakho vele ngingafuna ukungilalela angasumameli so how encourage wena sekisiba ngirwan destroy ngasumameli umputsa nonsense lichila fehla bungafanele uze lama wazona ukuthi wena unendlela yakho yokwenza izinto uqhubeke ngayo laba bazofunda lana bafunde abangafuni ukufunda abangezi la leshonye yala khuleka ukuthi avele ikhaqaso sakhala kukhaqaso lo sami lana sisazokhala futhi lokho bekuhlula nje sitholo yakho ubheke le ofike ngayo ngoba sisazokhaqaso lo sami nje sona isicathulo sami nje sisazokhala futhi ke manje sesogcina kakhulu sambe sotheza inkuni kodwa wena nje uzogoba kakhulu nalokho sothola zonke inkuni ezifunayo la sathatha konke lokho sathatha uqala umlilo inkuni ezincane inkuni ezinkulu sathatha thuza mayikhethela nje konrinkatedi basinele gole ne gore se gole but ha re fihla mo advantage or di home ndile teng wa bona ra tsuri this way ke tracker or something so we are so lucky unlike go re phela re nka di khunteng gore di as ladies basadi ba le re nka nteng di go so mo advantage ne re dinka mo fatshe uthatha la uyisale ushele nazo hayi manje ufuna ukuthini ngudada yethi nguTonono hayi bandla kuyalunga lapha